Jurisprudence is the philosophy of law. Ukulela umthetho, leli seliphethe kanjani kanti? Yile ngathi lowenzelela, sibulawelani? Sibulawelani? Usase sathwazi. Nkosi, Nkosi sikelela, Nkosi sikelela iAfrika. Malukhanyiswe Nkosi sipha amandla, Nkosi sipha amandla okunqoba. Silelo Sathane, silelo Sathane. Noma sekunzima, noma sekunzima emhlabeni. Sihlukunyezwa, Nkosi sipha amandla, Nkosi sipha amandla okunqoba. Silwelo Sathane, silwelo Sathane. Muntu omnyama hlanganani, muntu omnyama hlanganani, muntu omnyama hlanganani. Hlangana Afrika, hlangana mhlathukaza nawe siyakhala manje. Kuleli zwe ngingumhlali, angikwazi ukuthula ngivala umlomo ngimhlali mhlali. Konakele kuleli zwe kube besinabaholi abaphusile ngabanje. Leli zwe linuka igazi, igazi elichitheke ngenxa yabaholi abangasikhathalelanga, abaholi abangahlakaniphanga, ngenxa yabaholi abangasinakanga, abangasinaki isizwe ukubona asibalulekanga. Awuthi ngithathe ipeni nephepha ngibhale inkondlo ngikhuze umhlola. Le nkondlo ibhaleka kanje. Ndiye hulumeni, mjulwe eNingizimu Afrika. Ngibhala le nkondlo izinyembezi ziyazehlela. Konke engizokusho into engobuhlungu benhliziyo ayikhulumeki. Le ndaba inzima, inhliziyo zethu zidabukile azikhululeki. Imilomo ayivaleki. Empeleni ukuyivala kuzithela isikhathi. Awuthi ngivele ngiyihaye. Konakele ziyakhala manje. Ungafunga ukuthi kushuthwa imuvi i-steering abaholi bezwe. Ama-characters abamhlophe namandiya. Abamnyama ibona ama-extras ezweni labo. Oh he, laze lafa elihle kakhulu. Ubuhlungu esibuzwayo sengaze nimbophele amanqina enyathi umntaka Mamzobe. Uboshelweni kanti wenzeni wanqamalala wandlelani lengaka engasapheli. Ngempela nidlalelani ngoba bawesizwe esemdala kangaka. Kwayona lezondo commission iyenzelela ichame nabezizwe. Kuyoba kuhle uZuma ejele aphume engena corona, engena slow poison, ephila sanga engumqemane. Sisemva kwakho msholo siqine sizigidigidi sizokuseka. Izwe lonke lisemva kwakho liyakholelwa kuwena liyawazi amagalelo. Ngempela uboshelweni wenzeni ungizwe mfowethu? Uboshela ukukhuluma iqiniso. Qina amaqingwane nkomo zimjabulelanga zamqoma ngoba zimthanda. Sizokuseka ulibele idlala iqiniso. Siyawazi amagalelo akho. Khulumeni ijahana noZuma noNgizwe. Wanetulu uBushiri wabaleka wayezweni lakhe. Nekilo kubopha amandiya abulala abantu bengenzeli lutho ePhoenix. Obhekisele bazumfengule beyokhuluma amanga. Beyodla amasambusa namakhula beyengcengela. Hlangana mhlathoza nawe ziyakhala manje konakele. Hlanganani maZulu, hlanganani Ndlemnyama, hlanganani ma-Afrika. Ngenxa yabaholi abayizinkothangqoza bezizwe. Ingakho manje sesiphila isidemethi emhlabeni wokhokho bethu. Nihola abantu abanjani kanti manje nizokhuluma nabo njengesizwe senu. Qinani bantu abamnyama, isikhathi sokuthi sibambane sibumbane sibe yimbumba. Angifuni lutho ngani, angifuni lutho ezohlukumeza. Alutho continua by DJ Asiye imbongi yesizwe. Umthetho wakulelizwe ngempela usebenza kanjani kanti? Yile ngathi ulowenzelela mawusiwa umuntu omnyama. Umthetho wakulelizwe ngempela usebenza kanjani kanti? Yile ngathi ulowenzelela mawusiwa umuntu omnyama. Hawu ziyakhala phela manje, ziyakhala phela manje, wenzeni ungizwe Mchunu? Hawu ziyakhala phela manje. Awuziyakhala phela manje wenzeni uMchunu, wenzeni umengameli, wenzeni umengameli, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini.